yini ama-ulcer? Ama-ulcer mhlonishwa ngingathi izilonda ezidaleka esiswini nasemathunjini. Okay. Zivamise ukudalwa kakhulu ukuba umuntu nomuntu abantu abafani, but abanye abantu bake bakhe i-acid eningi esiswini. I-acid sike siyidike njalo mesidla isisiza ukuthi siqale ukugaya ukudla, ukuthi by the time sekufika kumathunjini siyakwazi ukuthi sidonse umsoco ozosiphilisa. Ukubhodla lokhu kusokuphuma yona i-acid noma okunye nje ugcina okunye lokho but kusondelene kakhulu. Mhlawumbe umuntu engayibuza ukuthi iziphi impawu engingabona ngazo mawukuthi senginalama ulcer? Ngingasho ukuthi abantu abanama-ulcer bavamise ukukhala kakhulu ngezinhlungu esiswini, bakhala especially kuhambelana nokuthi before ngidle noma after ngidle baba ney'nhlungu esiswini, abanye kube khona isilungulelo noma so kumvamise ukuba yilokho baqunjelwe isisu, so kakhulukazi bakhala ngesisu ukuthi njalo mengidla edokotela siyaluma isisu nesilungulelo kakhulu savamise ukuhambelana nalokho.